uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Niyaphila ke bazukulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi asihlanganise ekseni. Angizuba mude kakhulu ke siyabonga ukuthi ama results abe mahle esikoleni kakhulu ugrade 12. Ngithemba niyakwazi lokho. Niyasazi izathu kube yini umkhuleko nokuthi uJesu Kristu inkosi niyezwa. Nina-ke grade 12 walonyaka nikwazi ukuthi abanye basizwe yini. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu asihlanganise. Ngicela sithandaze bese siya ezwini lenkosi. Vala amehlo. Baba egameni likaJesu ophilayo siyakubonga uNkulunkulu wethu ukuthi sihlangane la ekhaya ekseni. Kakhulu sidlulisa udumo kuwe ngalomzuzu ngemisebenzi yakhe emihle oyenzela lesi sikole. Siyazi ukuthi kusukela selokhu saqala sikhuleka ndawonye uNkulunkulu ophilayo kulesi sikole ngoba uNkulunkulu osithandayo sonke. Uyabathanda othisha balesi sikole, uyazi bathanda abantwana balesi sikole. Qhubeka ke Nkosi wenza umsebenzi nakwiklasi lika 2026 lokugcina ukuba Nkosi imphumela ibe mihle kungabi ilona lodwa isikole sonke ngokwamabanga ahlukeneyo. Siyathandaza Nkosi ukuthi ubusise uthisha omkhulu neteam yakhe akaphethe nayo lesi sikole. Ubusise othisha balesi sikole ngamunye kakhulu nemindeni yabo. Siyazi ukuthi babukeka befika emsebenzini bebahle belwela ukuthi ingane ziphase, kodwa siyazi ukuthi lona loyo uneyinkinga zakhe ezithize ezisekhaya. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi ungenelele emakhaya othisha noma yini engahambi kahle ihambe kahle ngenxa yakho. Nabantwana bayafika la bephuma emakhaya ahlukeneyo anama-challenges amaningi ahlukene. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi abantwana balesi sikole ungenelele kubazali emakhaya eyinkingeni abanazo. Siyazi ukuthi abanye abanayo nemali yokuthenga i-uniform neyokuthi ingane zesikoleni, kodwa bayazama ngendlela abazama ngayo. Ngiyathandaza Nkosi wena ongabuki umuntu ukuthi umpofu noma unemali, siyafana kuwe sonke. Busisa lesi sikole sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga ke ngethemba nizwile ngithi sikhulekele nabazali lonke emakhaya. Ungabibikho lomkhuba kulesi sikole ukubukelana phansi. Umunye ebonakala ukuthi uniform yakhe mhlamba yinhle noma khona singabukelani phansi ngoba impilo iyisondo yajikajika. Namhlanje uphezulu kusasa uzoba phansi. So ke siyahloniphana sonke esikoleni noma ngabe siphuma emakhaya anjani. Ngiyacela ke sifunde izwi lenkosi esizolithola kumaHebheru chapter 12 sofunda nje uverse 1 no verse 2. Kufundeka ke kanje. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawo fakazi elisihaqileyo masilahle konke okusindayo lesono ngokubekezela, sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselweyo, sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi esikhundleni sentokozo ayibekelwe wathwala isiphambano, engalinaki ihlazo wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Izwi ke sesilifundile lisitshela ukuthi sisemjahweni, sikwi-race siyagijima. Njengoba niyazi i-race, umuntu ke mayigijima
njengako Comrades Marathon neminye uyaqaphela ukuthi udlane akadli noma yini ezokwenza ukuthi asindwe bese engakwazi ukugijima. Nala ke ekufundeni sisemjahweni siyagijima. Ningabantwana nibancane kuzohamba nifike kule age yethu. Kodwa ngesikhathi ufika kule age ila kubonakala khona ukuthi ngesikhathi sakho usagijima ukulahlile enokusindayo, usilahlile inisono, ubunabangane abanjani ngoba enye inkinga leyo ukuthi mawufika esikoleni kufanele uzikhethele abangane aba-right ngoba kunesisho sesingisi esithi show me your friends and I will tell you who you are. Ngakho ke umuntu mazi ngabangani bakhe, birds of the same feather flock together. So qaphelani ke ukuthi obani ozwana nabo ngoba abanye benu abanandaba nekusasa, abanye benu abalikhathalele bazophazamisa wena ozimisele ngekusasa elingcono. Ngakho ke lahla abangani abangafanele. Ubonile makade ufunda last year ukuthi wenze kahle yini ekwenza wangenza kahle. Uma kunezinto obusuzenze ezingafanele ziyeke ngoba izwi lisho lahla isono esisindayo, izinto kunezinto ezikuthandelayo. Lithi ke sinefu lofakazi. Uma kugijinywa ke i-race kukhona abantu ababukelayo, kukhona abantu abafisa ukuthi uphumelele bese kuba khona abantu abangakufiseli lutho. Kufanele ukwazi lokho. Ngakho kungahamba ulalela noma ubani okhuluma nawe. Uma ekhuluma into enegative, lalela kuphela umuntu ozokutshela into epositive. uNkulunkulu ke usiphila abazali esikoleni othisha. Kufanele sibalalele othisha bethu. Simlalele uthisha omkhulu. Abanawo umona ukuthi nifike la befike khona. Ingakho bela esikoleni bezonifundisa. Akhona oyedwa uthisha ofisela ingane ungaphumeleli. Ukube uyayifisela ungaphumeleli ngaba kekho la. So balaleleni ke bese nilalela abazali ekhaya. Ngoba lezi lenkosi lithi umyalelo loyo nesethembiso. Lalela utshelwe ufunde, unethuba lokufunda ube okungaphezulu kwabo. Ngenxa yokuthi usuthatha ukuhlakanipha kwabo wakuhlanganisa nokwakho, and then you will get the best of you. Kodwa mawungakuthatha ukuhlakanipha kathisha ukuhlanganise nokwakho uzoba omubi kunabo bonke. Khetha abangani, kufanele wazike ukuthi njengoba sengishilo khona abantu abangafuni ukuphumelela, khona abajawu kulo yamndeni, khona oyedwa degree, so ke sibone ukuthi usibanibani uzofikaphi. Hawu ingane kabani siyazi izomitha endleleni, hawu ingane kabani kuzoba ukuthi. Just prove them wrong. Uthatha uJesu enhlizweni yakho, uthatha imfundo, lezi zinto eziwu-2 azixabani. uJesu nemfundo uzobona uzophumelela. uJesu uzogcina uyintombi into, uJesu uzogcina uyinsizwa nsizwa. Kodwa uma ulahla uJesu imizamo yakho ngeke iphumelela. Silalelane bantu abami, uma ulahla uJesu imizamo yakho ngeke iphumelela. Kodwa uJesu uzokwenza iphumelele imizamo yakho. Ake ngixoxeleke nansi indaba emfushane bese ngiyaphetha. Ngoba ngifuna nilalele izinto okufanele nizilalele. Kuthiwa ke ngelinye ilanga ukuthi ke kwenzeka noma kwenzekanga angingeni lapho, but ngifuna the moral of the story. Kuthiwa kwakunomjaho wawukhona wamaselesele. Kufanele aklambe iladder lize lofika phezulu. So amaselesele ke azama ukukhuphuka. Kuthiwa lokho ewangalodwa kunabantu ababukelayo, abanye bekhuluma izinto ezinegative, abanye bekhuluma izinto ezipositive. Kodwa kuthiwa lilodwa iselesele laduna lifikile phezulu. Mase libuzwa seli-interviewer kwatholakala ukuthi alizwe ezindlebeni, meaning alizwanga izinto ezinegative ezenza abanye bahluleke ukufika phezulu. Khetha ukuthi what is it that you feed your mind, because you are what you eat. Sidla ngezindlebe zethu, sidle ngamehlo ethu. Ngikhuluma kokamoya kangikhuluma ukudla emlonyeni. So izinto ozibukayo izona ezokulimaza. Nikwi-age wrong ngabi la ngoba abanye benu baphethwe ile stage okuthiwa i-ado. Nithanda ukubuka izinto ezingalungile emafonini,
izinto ezokulimaza ingqondo bese ungakwazi ukufika la uyakhona. So be careful of what you eat, be careful of what you feed your mind, ngoba iyona ezokwakha umphumela wakho kusasa. Nansi into ofuneka uyibambe, into oyicabangayo yilento ogcina uyikhuluma. Niyangizwa? Into oyikhulumayo yilento ogcina usuyenza. Lento yenzayo, it becomes the habit. Once it becomes the habit, yakha i-character yakho. Isuke phi engqondweni, and once your character is fulfilled, then your destination can be determined. So qaphela ukuthi yini oyicabangayo, ngoba oyicabangayo izo-affect okukhulumayo. Okukhulumayo ku-affect izenzo zakho. Izenzo zakho zibe yi-habit. Once zaba yi-habit, zakha i-character. Uma i-character yakho imbi, ngenxa yokuthi wacabanga into embi, i-destination yakho ngeke ibe impumelelo emhlabeni. Asithandaze. Baba, egameni likaJesu ophilayo, siyakubonga Nkosi ngaleli thuba, namba abantwana ngibanikela kuwena. Wena wedwa Jesu ongabalekelela, wena wedwa uNkulunkulu Jehova Sebawothi ongabalekelela, ngoba sidalwe uwena wasibeka emhlabeni. Usekhaya ezulwini, usithanda sonke ngokulinganayo, kodwa bese kuba yilona loyo ozikhethayo azihluse kwabanye, bese gcina eba isinengisho kuwe. Sisizeke Nkosi ngalaba abantwana kulesi sikole, siqhubeke sibe isikole esiwubest kwi-region, esiwubest ngisho kwi-KZN, uma kungenzeka sibe ubest kwi-South Africa yonke. Siyazi ukuthi there is nothing impossible with you. Sebenza ke uNkulunkulu wethu, bonakalisa amandla akho kulesi sikole, kube isikole esishayinayo, othisha baso baziqhenye ngalezi ingane, nezingane ziziqhenye ngothisha. Sisonke siziqhenye ngawe uNkulunkulu osidalile emhlabeni, ngawe Jehova Sebawothi, ngawe Nkosi Jesu, nangawe Moya Ongcwele. Siyabonga kakhulu usisake lesi sikole, isibusiso sakho sihlale phezu kwaso. Ngiqalekisa imoya, amadimoni, ama-devil worshippers, ama-satanists awanasabelo. Ngifafaza igazi lakho egcekeni lalesi sikole, fafaza igazi lakho phezu kwamakilasi sonke, ne-staff room, nelika-principal, yonke indawo kule ndawo. Sithi uSathane akanasabelo. Ngegunya engilinikeziwe kuMatthew 18:18, ukuthi noma yini engiyibophe emhlabeni iboshwe ezulwini, nengiyikhulule emhlabeni ikhululwe ezulwini. Ngibopha yonke imimoya engalungile, ngiphonse esihogweni ayinasabelo kulesi sikole. Udumo lonke ke Nkosi silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Siyabonga ke bantu abakho, siyabonga. Sanibonani bafundi. Siyabonga kuba umsibande, uDr. Sibande esikolweni sethu. Siqale kahle masiqale kanje. Kube usinike ibosiso sokuqala kanje matric. Sibambelele kakhulu. Siqala kanje masiqala umnyaka wethu sokuqala kahle. Uqale kahle. Angibonge nani ukuthi ngize nishaya ilanga but ngikwazile ukulalela. Bese kuba nalawo mahlongandlebe vele angakhuliswanga kahle makubo. Uzobona uyakwazi nawe ukukhuluma ngobani. Lawa athi makuthiwa thola ukhuluma, ingoba vana nakini nje. But kuney'ngane eziningi la ezikwazi ukuhlonipha umuntu omdala. Ngiyabonga kakhulu bantu abami, kuyashisa vele siyabona isimo sinje, asamlethe emaklasini sibe nosuku oluhle. Ngingilapha lutho baba, siyabonga. Lento yami ayivumanga.